Nginibingelele ngiphinde nginamukele la kuNqambo Media TV 8. Ngicela uma ukuthi uyavilela ikhasi, ngicela wenze okufanelekile ucofoze subscribe, ulike, uphinde ucomment. Endabeni engenayo ngezithi inyanga yodumo uKing Bhaka isiphumelo ba lapha nenkundleni zokuxhumana ekhasini layo yaveza izindaba zokuthi usethumele ipower yakhe ya-check konke okwenzeka kulensizwa enenkinga yesidoda okuyisisende lesi esivukalile. Ngane zakwethu ngale ukukhuluma kakhulu uKing Bhaka uveze izindaba zokuthi lensizwa ingalapheka kanti-ke lokhu enakho kuyisilwane eyakuthola kumuntu wesifazane. Nangu uKing Bhaka eyikhulume qi. Ngibuke mase ngiyayisho solution yini eyenzekile kulobhuti lo. Ubhuti ngizothi ukhethe umoya kodwa umoya ukhethe umoya from umuntu wesifazane wawukhetha shothi uthathe isilwane somuntu wesifazane sangena kuyena ehlangene naye ngokocansi. Ubona ngani ukuthi ucansi wena umuntu onormal ekhaya? Ingoba indawo eaffecte kakhulu ilapha yakwi private part yakhe, okusho ukuthi isanyo ukuthi impi iyalithinta ucansi. Njengoba ke ekhetha lo moya, uthema ungena lo moya wenze njani? Waqale wamhabula umzimba wonke, wazenza something like like virus, something like ilokhuzana isifo esithathelanayo ngaphakathi. Wamhabula umzimba wonke, yamudla lento umzimba wonke. Uthema imudla lento waseba nezinto engathi zizilonjana noma zamathumbwana noma ziyini, kodwa kwaba nobovu ngaphakathi. Mase kunobovu kungasebenzisa noma yipi process ukuphuma. Yaqhubeka lento le, iyahamba yamudla emzimbeni, yamudla iyahamba ngithi, iyahamba. And lento izenza inyoka ngithi ngoba ingaphakathi umoya ohhabulile kumuntu wesifazane thizeni, uyahamba yamudla. Uthema umudla wafika waze wafika na kwi private part lapha kwi scrotum. Uthema ifika kwi scrotum wabusu uyabhajwa. Nkosi yami, ngenzela lensizwa uma ukuthi ifuna usizo ukuze ingahambi idlala abantu, ngoba lento engichaza la yile kuyiyo yabe siyabhaja kwi scrotum. Ithebe ngabe ibhajwa lapho ngokuthi kubhajwa into ebihamba ewumoya eyisilwane eyinyoka like. Ithema ibhajwa lapha ya ikwabe sekwenzakalani bengabe sibhajwa, akusaye phambili akusayeke emuva. Yabe isizakhela lona indawo yayo yokuhlala, yayisiyahlala shothi stakhile ke manje. Iyenzeka lento, uthola umuntu ukuthi uzohanjwa yinto emzimbeni, iyehla iyenyuka phathwe yikhanda, ezwe kuneqolo lana, ezwe izibhobo, ezwe into isingapha, ezwe kusokuhlunga igxalaba, ezwe kuhlunga umlenze, into ehambayo. Lento esuke ihamba kanjalo iyakwazi ukuhamba ihambe ivele komunye istakhe la. Mayise istakhe la akusadluleki, ivele kube neqhuzu elingaka kumuntu la. Liqine leli qhuzu leli, liphuma ubovu leli qhuzu leli ngoba into istakhile akusadluleki. Omunye ivele istakhe lapho enyaweni enzansi, istakhe la ngoba isistakhile livele likhukhumala unyawo luthi. Omunye istakhe edolweni, wena wabona umuntu one arthritis, yabo istakhe edolweni. So kunenkunzi lento istakhe kwi scrotum. Ngenkathi sinwebeka iscrotum, that is when lento mayisishintsha seyiba yihydrosil, because it's like siyavuvukala manje siyanwebeka, ihleli khona ke. Njengoba ihleli khona seyizakhele idamu layo ke, kodwa ngulibone wena likhona isivele yakhindlu lapha kwi scrotum. Lento hleli kuyona yenzani? Iloku imudla ibuyilale. Uma isizomudla uzoyizwa kuba nenhlungu engathi khonto emdonsayo, engathi uyabona kunento eyenzakalayo lemzimbeni, isiyamudla. Mayisimdlini ibisiyathula kuzokuva isikhashana mase kuqhamuka ubovu. Obani ubovu? Noma yini ibeke kwaba nesilonda kuba nobovu lapho. And ubovu buyahlupha because bubuye buzenze bukwazi ukufaka amagciwane ubovu lapho bheda khona ubovu buyakwazi ukukhanda amagciwane akho azokwenza lento ekuphethe igqugquzeleke.
So insizwa le ihlelwe into ngaphakathi ewumoya. Ayikho ke inyanga kulezi inyanga ezigcwele umhlaba wonke ngisho phesheya kwelwandle nje eAfrika engathi izoba nomuthi wokukhipha le yanto kwiscrotum ibisi yaqala ilokhuza lescrotum mase siyabuya lo process yokubuya kwescrotum ngeke isenziwe inyanga. Mina pho njengoba ngithi ngifuna ukuyisiza lento ngizoyisiza kanjani kuzomene lensizwa le iqale yehlisa umoya kuqala bese njoba ngishilo ngathi ngishe court usuku umdinga ukuwina inhliziyo yejaji uyidinga sometimes ukudidisa umshushisi mawukuthi against wena uyidinga inhliziyo kammeli okumele uyabadinga labantu kusebenzisana into ebucayi kuyasetshenziswana kuyona kulesimo salendoda ngidinga ukuthi lensizwa ngoba anginazi into zokuhlinza umuntu kufuneke lento idatshulwe anginazi into zokuhlinza futhi anginayo license kodwa mangathiwa nginazi into zokuhlinza bengizoyihlinzela mina mangathiwa ngivumelekile ukuhlinza bengayihlinzela noma ngicela udokotela okwazi ukuhlinza ngithi la elokuzeni underground woza doctor hlinza lo muntu manje process yakho okusho ukuthi lensizwa ngizofuna iunderstand ukuthi ukulapha lento kumele kubanjiswane nesibhedlela. Mina ngizoyilapha mina kodwa kumele kubanjiswane esibhedlela ngidingane esibhedlela ngidinga bayisike lempahla le uma sebeyisikile kunobovu obuzokwazi ukuphuma lapha ya kwiscrotum kunobovu obuzophuma uma ngabe buphuma lobovu lento leyisilwane lestakile mina ngizokwazi ukubulala yona lonto uma ngiyibulalile okusho ukuthi enkathi bemhlinza lo shosho ngeke azakhubazeke into engiyibonile engiyithandile ukuthi izinhlamvu leza zama testicles if I'm not mistaken zimkahle futhi ziphelele okusho ukuthi isexuality yakhe ayiphazamisekile because ngithe mangimcheck ngabona ukuthi ayikho inhlamvu ekuthiwa inkulu kunenye inhlamvu zi right. It's a matter of the process ye hydrolysis eyenzekile within the scrotum. So ngiyadinga umuntu ozohlinza uma sebehlinzile odokotela bathunga ubuyela kimi ngipholisa lemthungo othungwe wodokotela lemkhiqizo yobubovu obugcwele lapha ya bazokukhipha odokotela bamukline bamelokhuza bamthishwe kahle ngamathishu bamenze everything icleanwe liyanto kubantu sidingani kubantu including to me abantu sidinga bayinikelele le yankunzi liya ukuze ikwazi ukuthi noma kuthiwa kufuneka malini ukuze ihliziyo ikwazi ukuphuma nami futhi ngoba I command this kwayimina ngizokhipha